Gogo Skhotheni. Gogo Skhotheni. Ngikwaze uvele njengesangoma lapho kuyizangoma zodumo kuyimoja Love TV nami ngiye ngavela kuyo. Kodwa ngase ngiba nesimanga manje ngesikhathi ngisanithanda nginithemba ninogogo Maweni. Ngithi mina awufine. Nizangoma ezikhombisa ubumodern ukuba smart lokho kuzokhuthaza ukuthi kube nezangoma ezizibhekile ezizithandayo singathathwa kalula singathathwa kancane. Kodwa manje wasubuya uzongithatha ngenye surprise wentombazana. Ngibona usukhuluma kabi ngobungoma buzophela buyinto engekho ushinto wena kade uyenza uyipractice. Ngayibona lento ukuthi it's a marketing strategy yakho as you move to these things ze DJing. Kodwa ngayibuka ukuthi iyalimaza phela lento leyo ngoba abantu bazozibuza ukuthi umuntu abesethembeke njengawe njengomuntu onolwazi nobungoma mawukhuluma into enjena ngempela ubungoma bukhona na. Nangempela wena Skhotheni waphuma ebungomeni shiya uyizangoma kwakho lokade ukuthwasisa lapho khuluma amagama amanyanzima kabi engazi ukuthi bona labo bantu abangamathwasa akho bebethini mabezwa lezi inkulumo zakho wena ungamthwasisa umuntu nama engenadlozi. Njengamanje bayakubuza bathi ngoba usuphuma wangena ebu DJing wena